Sanibona ubukeli bese sothanda ukubonga ubaba Shabalala ubaba Meya waseNquthu ngomsebenzi awenzayo ukuthi umcimbi uphumelele. Nawo bonke abantu sicela baphume ngobuningi ngomhla ka5 ngomgqibelo ngo10 ekseni kuyoze kubonakala ukuthi kuvalwa nini. Kodwa besicela ukubonga nje wonke umuntu nokuthi South Africa yonke iphume ngobuningi bayo sizobungaza ndawonye. Ngibona nibungaza ngingekho. Manje sekuyikhona asijabuleni sonke bakwethu sithi kube uvalo isigebe esingayibamba inkunzi. Ngeke ngisayiqeda ngoba bathi inkosi ayiqeda kodwa ngisiyinkosi yodwa inkosi. Siyabonga. Well guys, bese shilo ke bakithi uSweet Guluva akhona amathemba ukuthi ke uzobe ke ebuyela ekhaya ke eNquthu ngomhla ka5 April. Bathi ke homecoming yakhe ke uSweet Guluva ekhaya. Ubonge kakhulu ke umasipala waseNquthu especially ke ubaba ke uMeya uShabalala waseNquthu obathembisa ukuthi ke bazomenzela nje umcimbi wokumamukela ke umfana esibuya ke ekhaya ke eNquthu. Lana ke ivideo landelayo ke uyena ke uMeya waseNquthu omkhandla waseNquthu evakashele ke umndeni kaSweet Guluva ezosho ukuthi hayi cha sizonibongisa futhi sinitshela ukuthi cha sizonixhasa umcimbi sizowenza. Omunye ke oyi-offerishile ukuthi abe uMC uPenny Ntuli guys uthe nje uyacela ukuthi ke umkhandla waseNquthu wenza ukuthize yena ke uyayinikela ukuthi ke uzoba ke uMC uma ngabe ke uSweet Guluva eseya ke ekhaya eNquthu mhla ka5 April 2025 kuzobe kuyi homecoming yakhe ke uSweet Guluva. Yeah guys, just watch this following video and do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hayi Nkosi siyabonga. Awukho kudlula lokho kubonga kwethu Nkosi yami. Ingane isifake enkingeni. Kodwa kuhle ngoba yenza kuhle. Kuhle ngoba yenza kuhle. Kodwa nje hey siyamangala. Hawu bake. Hayi Nkosi simangele. Hayi kumangala wonke umuntu. Hawu. Kodwa kuhle ngoba simangala ngokuhle. Ngokuhle. Hayi siyabonga msebo. Siyabonga kakhulu. Cha. Nathi sithi asifike lensizwa lena iyona eyahlangana nami eThekwini noma besimsekela uSweet Guluva angithi umzukulu yebo baba besimsekela nathi isinxanxa nabantu ukuthi abamlekelele sabona asifike nje ekhaya kungabe ukuthi lokhu sikhuluma nje kude le singakaze sifike ekhaya ukuthi sifike sizonibona sinihalalisele nanokuthi ke noma sixhumana naye kodwa isinto sithi baleke ukuthi sifike ekhaya. Amen. Sifike ekhaya sizohalalisa siphinde sisho ukuthi hayi ziningi inhlelo eziya phambili njengoba sesilitshela nezo ukuthi ngomhla ka5 nathi sobe simemukele eNquthu ngoba akaseyini wakwaZiwani. Cha sesiyena usungu wabantu bonke base South Africa. Hayi asisenayise nathi mshemo. Asisenayise impela nje sesizwa ngabe ukuthi hayi sisacela kube ukuthi bathi hayi sizozwa ngemanager zakhe ukuthi ithini. Bathi siyabona nathi ukuthi hayi ingane sesiyolethu sesishera nesizwe. Hayi cha akukho kubi mama ahleli futhi bekuthi nje sofika ekhaya ungabe ususho nawe ukuthi awuyena lo Meya ohamba ekhuluma ningaze afike ekhaya impela kunjalo mshemu donga likaMavuso nathi siyezwa nje kusesekudeni sithi hayi cha asazi ufanele senze njani siye kwamasipala siyothini yabona nje nezinto enhle nami inempendulo zami kuphendulekile ngoba bengazi ngempela ukuthi fanele senze njani sibonge kanjani sihlangane kanjani nani siyabonga kakhulu sithemba ukuthi soba sonke nelanga elikhulu lomhla ka5
Yebo. lapha ne-stadium. Oh, hayi siyabonga. Sisonke. Sobe sisonke impela, hayi. Yeah. Bajabulile impela nefamily, sabafonela nje ngibatshela ukuthi hayi umkhandlu wakithi eNquthu usuthe ucela ukuthi umukele ingane. Yeah. Ngibatshela bonke ke phela ngoba bangabe sebethi hayi asazi thina zange sizwe anisitshelanga thina. Yeah. Siyabonga kakhulu. Hayi, Cha siyabonga. asivalelisa ahleli besithi asenze nje isintu sokuthi sifike ekhaya. Yeah. Ukuthi kuqhubeka zonke izinto. Nani nisho. Ngathi asazi nje. Umeya wafika ekhaya. Yeah. Cha impela inhlelo zonke ezenzakalayo siyazi. Hayi siyabonga, siyabonga shemu. Donga lamavuso impela yinto into eyenzekile